Eh ndoda wadabukisa kanje elangeni ngempela ngempela kwenze njani awuchaze. Hey mfethu, yinkinga kodwa kuyafana nawe ngeke ungisize ngalutho kulezi nkinga enginazo. Eh ndoda ngeke wazi ungaboni wana ngiyilwesela inkomo la ucathi ngeke ngikusize ngalutho mhlawumbe usizo nginalo. Mina ngangibekela isitori sakho mhlawumbe ngakusiza. Hey Nhlazimamba mfethu, lezi nkinga enginazo angiboni nawe ungangisiza ngazo. Eh kanti wemfethu ungangithathi kancane mfethu. Ngingakusiza. Ngibekela nje isitori sakho sindlale sonke. Mhlawumbe ngingagcina nginalo usizo. Hayi mfowethu, uma usho njalo ngizokuchazela. Nginenkinga. Kunengane ekuthiwa uZanele. Ayi, isingishikilise ngalanda abafowethu nabo akulungi. Hayi ngiyakuzwa, ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Hawu mfowethu, unenkinga yentombi kanti uthula ungasho nje. Kanti-ke lalela-ke into ey'ncane kabi-ke lezo singayilungisa nje leyo nto leyo ubala nje. Sengihambe kakhulu kulezi zinto zey'ntombi singayihlanganisa le nto isheshe ilunge. Into ongangisiza ngayo nje nokuthi ungitshele ukuthi uba lo ngane eyaphi ijwayele ukuya ngabephi-ke ukuze sizokwazi ukuthi sizame ukuthi siyoyibona sibone silungisa kanjani udaba layo. Uyabona-ke ntombi zakwethu into engifuna ukuthi siyenze kanjengamanje wena nomvulo uzoshona ngapha ngoba ngiyabona ukuthi khona-ke iy'nkuni ngapha um wena-ke uzobe usubheka mama ngala Ngala. khona-ke sizosheshe siqede-ke ngoba ngiyazi ukuthi namabhodi ekhaya silindile ngizoke ngiphuthume kanjalo-ke mina ngizobe ngingena ngapha um asenze kanjalo-ke ntombi ngoba nelanga leli. We, nangiya uNokuthula. Ngabe uze Uyaphi? kubani? Mhlawumbe uyadlula ave nesidina nje akezi mhlawumbe ekuthini. Nokuthula. Eh. Angithuleni soke sizwe. Mina Sicafeka kabi. sengizovele Ngimfuni kabi. sengizovele ngime nje sengifuna ukuzwa ukuthi uyaphi. Sikike sizwe akeze. Sanibonani Nomvula. Ninjani guys? Hayibo, waqanyelwa yimina nje lo ubona mina ngedwa yini? Hawu nginibingela nonke ninjani? Uzuze usibuze ukuthi sinjani, awusiboni sinjani. Hawu indaba aphe usijwayela kabi nje wena wena wahamba wenza amanyala la usuzobe usuzosiphaphela. Mina Ukhohliwe Hayibo. uzohamba wenzani la wena? Ngenzani mina? Unesibindi. Hayibo, anibambe anibambe. Yazi Aene. Ubekwa yini la? Ungezakile. Yini ekubeka la? Bekithi siyazwana nje sonke. Umnandi. Uzwana noba? Hayiba. Hawu nani? Ngizomshaya. Usukuyibuzisa. Hayi bo mina ngitshela ngitshela ukuthi ngenzeni mina. Wahamba wayethekweni la. Hawu, Hayi bo nantombazane bo. Uyakhumbula ukuthi soke sizwe thina. washiya nje yabona wangixova umoya into engingayisho kuwena. Ngenzeni mina? Uyakhumbula uhleba lapha nobebahle. Wawucabanga ukuthi ngeke sizwe. Wawucabanga ukuthi ngeke sizwe na? Lalela ke ntombi. Mina nginendlebe. Yabo, njengoba ubona nje la zonke indlebe. zami. Iqhikisa La inamathele khona. Kuneyindaba. Uzongisiza ke. Ngingase ngize ngisha. Usuke lapha kuhlethu. Usuke nje ngoba ngizokulimaza into eyibhadi. Awuqhikiza ona. Ayikho nje into exolisayo uyangicika. Ngiyaxolisa. Uthini? Uxolisani vele? Uxolisani. Kodwa wena wadala waxoxa wena. Hawu. Hawu. Wayixovela wena. Nawe Zanele. Ayikho nje umusuku ukuthi nawe Zanele. Hawu guys, ngiyaxolisa. Mawucasula iqhizu sicasule sonke. Yazi umehlisa isithunzi. Animkhumbuze ukuthi wenzani mhlawumbe usekhohliwe. Hawu ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Nomvula. Ngeke ngiyiphinde kawufiki. Ngeke nje ngize ngiyiphinde. Yena wawucabanga ukuthi kuzoba njani? Ungitshele ungitshele kahle. Wawucabanga ukuthi kuzoba njani? Basisi. Ngoba kusho ukuthi ngoba wayiqala uzoyiqeda. Asimxolele. Kodwa nje yabo Fanele waphinda. fanele asebenzele ukuthi simthembe ngempela. Osiza khona ukuthi sinenhliziyo ezinhle. Kosiza khona. Osiza khona. Sokuyeka ngoba sikhule ndawonye. Sokosiza khona. Ngiyabonga, ngiyabonga. Hayi, mhlawumbe sabonga asingenela sitheze. Hey, wezanele hawu ngikubonile uhamba noshukela phela emganini. Hawu oh. Hawu Utheni? uzanele. Wenzeni uzanele? Ngimbonile hamba noshukela. Zanele. Yini le ngizwayo? Hayi ukuthi ngangiye ngoba sesiyathandana qhikile. Ngathola incwadi mina buza nangu Nomvulo. Yini le ngizwayo? Sathola incwadi qhikiza. Wathi uZanele ngimphelezele. Oh, wamphelezela nawe. Yayingekho into engingangayenza qhikiza. Wayencengile kanti nawe vele vele vele. Wayencengile qhikiza ayikho into engingangayenza. Akukho kube sasiye ngakho. Vele mina ngamtshela ushukela ohlaza ukuthi angimfuni. Oh, wawusubonisa konke yonke lento le mina ngingayazi. Ayikho into exolisayo. Ayikho into exolisayo. Vele nje nonke nonke angazi noma ngizothi ngiyanginyanyisa noma ngingenza. Ungavele uhambe ungihambele ngemuva. Hayi kuze sikhamba bengaqondile bengaqondile ukuniqhatha bengibuza bengaqondile ukuniqhatha. Buka nje beku right engayazi le. Athi wona la mantombazane lawa lawe alapha ezansi yiyo mhlazimamba mfowethu. Hey ngizoke ngehleke wena uzosala la ngizofuna ukuthi ngibize iqhikiza uzoswazi sisixoxisane la ukuze mhlawumbe sibothi kuyalunga yini. Hayi ngiyakuthemba mhlazimamba mfowethu. Ake ngishone khona phuthuma. Ya sanibona. Yebo. Hey. Kwenze njani manje? Hayi khuluma khuluma yini wama khuluma yini? Hawu. Manje khona uze ngakho lokho ngeke ukuthole. Khona. Hayi angizile kabi, angizile kabi. Bengizocela nje. Nani khuluma. Bengizocela nale iqhikiza. Ngifuna ukukhuluma nje into encane ngakuningi, akukuningi. Kodwa mhlazi mama, yini nje kodwa ongakuthi uyikhuluma nami nje? Ngiyacela, ngiyacela, ngicela nje bantu ungilalele, ungilalele. Kancane, kancane. Hayi ibhadi lakho. Lonto ozoyisho angeke ukwazi ukisho phambi kwakho noma khuluma. Uyabona njengoba ngithi ngicela wena, ingoba ngidinga wena. Akekho omunye umuntu engingayikhuluma naye ngaphandle kwakho. Ayithi ke ngimuzwe ezohamba. Ngidile nani. Hey, qhiza le ntombi. Ngiyazi ikuhluphe kakhulu. Kodwa nami ngiyahluleka ukuyibamba. UZanele ngiyamthanda. Oh. Uyazi nje, le ndaba le ngiyakubona ukuthi impela uyaqhubeka nayo. Ngendlela oqhubeka ngayo nayo, ngiyayibona ukuthi impela sekumele ngiyise kubantu abadala uma wenza kanje. Cha, ayingazi kufika abantu abadala le ndaba. Ngiyazi sinobhongoza sasithe sokhokhela. Siyimisela ukukhokhela ngokuphindaphinde uma nje ungasisiza wena. Uyazi ukahle kahle umthetho wakho wena ukwazi nje ukushela. Vuma nje ukuthi awukwazi ukushela ngoba uqale wangilethela obhuti bakho nani nezenzoni izoncenga. Usuzu uletha naye imvu yenkosi. Uyambona nje umhlazi mamba angazi ukuthi umfaka kuliphi, angikwazi ngempela ngoba imvu yenkosi lena. Ulokhu umfaka angazi ngempela ukuthi yini yini awukwazi ukushela vele. Ukushela lokho ungakwazi. Hayi bengizocela ukuthi mhlazimamba singamfaki lento. Bese siphinde sicela ukuthi usibizele yena uZanele uphinde sinike ithuba sithi ukukhuluma naye. Uyazi kodwa ngiyazi njalo ukuthi ngake nabizana emakhoneni nakhuluma ngingazi njalo mina. Kodwa ke insizwa yakithi into engizokutshela yona mangifika lapha engavumi sekuwokwenu lokho. Mina wami umsebenzi ngizobe sengiyenzile. Mhlazi mamba usemjwayele ngempela ushukela ehlaza. Hey, asazi. Ngathi likhulu futhi abalixoxayo. Hayi neqhikiza alisabuyi. Hayi alisabuyi. Sesozwa ngalo ke mase libuyi. Nalo nje. Hey, asambe mina wena. Bayakufuna lapho oshukela ohlaza. Hayi bo we ngihamba nani nami. Hawu. Ngingangishiya ngedwa. We. Samba. Uyabona-ke nje bengafuni nje sekufikela-ke impela-ke bengifuna ukuthi sikwenze impela-ke siyambamba-ke manje bengafuna sishone-ke ngeke. Hayi bo. Zanele. Siyacela siyacela. Shiya phela. Hayi bo ngiyekeni futhi ukuhamba ngishiya phela mina. Hayi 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 hayi. Ngidedele nawe shukela ohlaza hayi. Siyacela sicela usinike ithuba bantu. Hayi angithandi nje lento enengiyenzayo. Niyangilimaza nje futhi. Hayi. Hayi bo ngiyekeni. Siyacela abantu siyacela siyacela siyacela. Hawu. Hayi bo ngeke phela.